Baba, ngiyabonga Nkosi yezulu nomhlaba ukungithuma umsebenzi wakho wasezulwini. Ngiyasicelela ke Jehova ukuba ume nami, ungangishiyi ngedwa. Abantu bangalizwa izwi lami, bezwe izwi lakho. Ngikhuleke ke emakhosini aseNdlunkulu, nakubafundisi nakubakhokheli nakwinto abayepheza nasebandleni lonke ngegama loNyazi. Ngiyacela ukudlula amavesi amathathu. Ngicele isibindi kuNkulunkulu, ingoma yethu u57. Sifuna indlela ayokuya ekhaya isefuna
Nkosi yezulu nomhlaba lenkonzo baba ongithume yona ngicela ukuba nesihloko kuyona isihloko sayo sithi umhlabathi onjani abaphethe amabhayibheli ayonda ku WhatsApp lebo mama ngithanda ukuthi ugamo come on yikane WhatsApp nje uMathewu Mathewu 13 verse 3 isihloko salenkonzo ungumhlabathi onjani washumayela kubo okuningi ngemfanekiso uhambe kancane baba sizwa lapha kuthiwa uJesu washumayela kubantu ngemfanekiso kwakhuluma okuningi kodwa ekukhuluma ngemfanekiso wathi bhekani kwaphuma umhlwanyeli waya kohlwanyela ekuhlwanyeleni kwakhe enye imbewu yawa endleleni zafika izinyoni zayiqatha ekuhlanyeleni kwakhe lapha njengoba silapha simbewu kaShembe uShembe sizwa kuthiwa wagijima ngehashe elimpunga wagijima umhlaba wonke uma kuvulela inkonzo yofakazi la uzwa bonke abantu bethu wafika ngakithi abanye bethu wafika ngakithi nabanye bethu wafika ngakithi nami ngithi wafika futhi ngakithi why shumayela leli vangeli imbewu yakhe wayeyiphethe ithi ke enye imbewu wathi mangabe eseyitshala enye yawela endleleni yafika yaxoshwa izinyoni enye mana mntana wena ke njengoba sesimbonile uShembe ukuthi uNkulunkulu akukho bantu la ngakini abakungabaza khona ukuthi hawo kodwa ke uShembe siyamthanda kodwa lona uyalingcolisa igama likaShembe oza enye yawa ogedleni ingenamhlabathi omningi enye yawela endaweni eyugedla umhlabathi wawungekho kuyo yamila wena ngoba phela kufuneka sikhulume angazi noma ngifuna ngikhulume ngami ngithi mina ngabe eyami imbewu yawelaphi umhlabathi wangami wakhuzwa kangaka kwabe kusathe kwakhuzwa kangaka ingabe imbewu yawa emhlabathini onjani uma ulalela nje uba silo singenile kuJuly ilokhuzwe njalo kukhuzwa kuze kukhuzwe ngisho ngemithi kuthiwe hawu imithi esontweni kwenze njani nazi indaba ade zikhulunywa zikaShembe ukuthi uShembe wenza lokhu nalokhu kanti yini esifunayo yamila masinyane ngokuba ingenamhlabathi omningi uma bephuma bashumayele abantu basheshe baphenduke kodwa mathi nasebephendukile ebethi nabefika la besebenza imkhuba yabo lapha siphambi kaNkulunkulu uNkulunkulu esiphambi kwakhe wenza izinto eziningi ubambe nje lapho baba ubeka isithupha ngolunye usuku nje obade sibuya eLinda silapha edolobheni
nomunye umshumayeli siyaxoxa nje ufika umama ufika uthi guqaqa uma efika ethi guqaqa wazi kakhulu wazi kahle umshumayeli umnguni enganginayo uthi mshumayeli ngicela ningibongise ngisindi igebengu seyifikile zizongibulala uthi ngithe ngilele ngo12 kwangena igebengu zavele zakhahlela isivalo sajikijeleka lapha zathi mayifika zathi ya iphi indodana yakho siphi isibhamu sendodana yakho singamaphoyisa uthi ngathi indodana yami ayikho indodana yami seyashona lo mama uMakhumalo ungamazibuko wakwakhumalo uthi ngathi indodana yami ayikho yashona bathi siphi isibhamu sayo bathi siyakudubula manje uthi ngicelile kulezi gebengu ezizenza amaphoyisa ngathi mina ngicela ukuthi ngithandaze ngitshela unyazi lwezulu ukuthi alemukela umphefumulo wami ngoba namhlanje seniyangibulala bathi thandaza ayisiphambi kaNkulunkulu lo nkulunkulu esimkhonzayo akuyena lo nkulunkulu okuthiwa uyashesha ukuzwa aphuza ukuphendula ngikhuluma ngendaba yezolo sibuye linda uthi lo mama kanti ukhuluma nomshumayeli nje akangiboni uthi ngicela ungitshelele umfundisi ukuthi angibongele onyazi uthi ngithe mangiqeda ukuthandaza bambuza bathi mama uliNazaretha wathi yebo ngiliNazaretha bathi siyaxolisa mama bahamba siphambi kwaNkulunkulu onjalo ke njengoba sila kodwa umbuzo namhlanje uthi umhlabathi onjani yebalimazile abanini yithandayo kepha seliphumile ilanga ithi bakhona abantu abashunyayezwayo bayithathe lendlela bathi nasebeyithathile lendlela bese kuthi ngesinye isikhathi uma behamba bese bebuya sebeyabhocobala sebeyahlubuka yahamuka man angabe ngijahela bese beyahlubuka uyazi mina ngavela lapha kulobu Nazaretha kwakuthiwa uma ngabe ingane yami iye yahlubuka angiphuzi ngisho amanzi ayo kwakuthiwe uma ngabe ingane yami isihlubuka ingasahlanganyeli nami angidli ngisho esitsheni nayo senze njani namhlanje senze njani namhlanje mhlambe sesiza nalezi inkomo lezo kuthiwa izidiki khona lezo nkomo lezo kuthiwa abanye bathi umbhukuzo yabona ithi ke yabe seyiyabuna ungumhlabathi onjani ingenampande ithi ingenazo impande eziningi obani labo kuthiwa bagadwe emadokodeni baqhekeza amadokodo usukelani nesigebengu sakho
uthi ake siyothola umoya oyingcwele ubuwazi kahle ukuthi impela lo muntu akayingeni indaba yesono. Bengikhona elinto uJehova wethu ekhuluma ethi ufisa ukuthi lo mhlangano esiya kuwo kufuneka siphathe kahle sazi ukuthi sikuphi la sikhona ngoba njengoba sila sizocela ibusiso. Asambe ngco. Enye yawa emeveni ameva ahluma ayiminyanisa nakho la khona kula lapha ekhaya kukhona imithetho nje ebusisonto ngokusemthethweni ukuthi uma usula ngaphakathi noma ngabe ubuyisoka ngakini la ngaphakathi awulona isoka. Uma sewula ngaphakathi umade uyisoka noma made umqomi uma usula useyena umqomi. Hey ake sifunde incwadi. Ake sifunde incwadi qhubeka ncane. Khona incwadi esoyifunda. Awuqhubeke la. Kepha enye yawa emhlabathini olungileyo yathela ukudla enye ngekhulu enye ngama60. Enye yathela yawela emhlabathini olungileyo yasiyathela ukudla yathela kakhulu enye yathela nge10 yathela ibusiso. Wena umhlabathi onjani? Ukuhambeka kanjani lapha ngakini ke ushembe umdayisa kanjani ngakini? Kukhona inhlangano lapha ekhona lezi zemfuyo. Alikho iNazaretha elitholakala sekuthiwa leli nalo yisela. Yelikabani igama elilimalayo? Igama elilimalayo yelikabani? Thina sinikezwe umthandazo la kwathiwa ekupheleni kwalomthandazo thabatha igeja ulime ozophila ngakho. Yebo baba. Onezindlebe zokuzwa akezwe. Amen. Sifuneleni abathunyiweyo ukuhola okubayisa umhlanezio yemzini oyingcwele. Awufunda funda nakho la sawufunda khona uExodus 22 verse 16. Uma usewula ngaphakathi wabusuba yisoka manje. Ngikhuluma ngale ndaba ngoba iyasihlupha emathempelini. Ngikhuluma ngale ndaba ngoba iyabakhathaza abashumayeli. Uma ngabe wena mgcojwa sekuhuwe owephula umthetho uzobakhuza kanjani abanye abantu ngemuva?
Uma ngabe sekuyimi umfundisi olisoka ngizobakhuza kanjani abangemva kwami? Awufundile lo verse nje. Nxa umuntu eyenga intombi, Xa umuntu eyenga intombi lapha silandela uNkulunkulu bangcwele. ekungesiyo ingodoso yakhe, Akungeyona ingodo. Hey. Bangaka abayengayo. Umuntu ophezulu. Bangaka abayengayo. Ya. alale nayo Eha. kayilobole ibe umkakhe. Bapha abafuna ukuyohlanganiswa bavangela na umsebenzi. Ithaka ilobole alale ayibe ngumkakhe bangaka kufanele bayohlanganiswa. Abaphumelo bani? Lizolunga nini isonto? Sakovulisa isonto lonyazi, unyazi lwenza izinto ezinkulu kangaka. Ya. Oh. Awuthi uqhubeka kancane. Uma uyise ngavumi kwenzekani? Uma uyise ala ukumnika yona, kakhokhe imali elingene nokulotsholwa kwentombi. Amen. Ngiphe baba ayizi Sithe isitabelelo esivule ngaso bangcwele sithi sifuna indlela eya ekhaya. kuJehova umdali wezulu nomhlaba. Ngazi kahle ukuthi akukhona oyedwa umuntu ofuna ukuthi uma ehamba lapha emhlabeni angaye ezulwini. Angithi sonke sifuna ukuya ezulwini. Iphulelwana imithetho yonyazi. Kukhuza umuthi. Kuthiwe hawu umuthi. Hawu umuthi. 45 umthandazo weSabatha. Kuyisono khona lokho. Kuyisona khona lokho ukuba nesikhwama. Ukuphatha umuthi. Ukuphatha umuthi ngesandla sakho uyikholwa. Uyokwenza njani? Wekufa nokufa. Zingaki inyanga ila? Zingaki inyanga ila umuntu ephezulu? Zingaki inyanga ela umuntu ephezulu? Ikhona iverse ethi lapha kuExodus ethi ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami ngoba mina Jehova ngoThixo. Onjani onomoya? Zingaki inyanga? Izanosi zona zingaki?
phela manje uyabona manje sesiyaqondisa manje asisashumayela ukuthi abantu bakholwe vele umkhumbi wenyazi uyanyinyitheka ugcwele umkhumbi wenyazi asasho ukuthi sincenga ukuthi ubani kufuneka akholwe hayi imithetho ayibe umthetho ya uyitholile ungabi nabanye othixo ungabi nabanye othixo ngaphandle kwami ngesikhathi ngikhula lapha ebandleni kwathiwa uma ngabe uye enyangeni noma uye kudokotela wawuhlala insuku ezu7 nihlala insuku engaki nina manje nihlala insuku engaki sifuna indlela eya ekhaya kuJehova umdali wezulu nomhlaba hawu kusetshenzwa kuNazaretha yini esetshenzwa kuNazaretha lapha sinamafutha lapha sinamanzi aphuma lapha ezulwini amen akukho kunye okungale baba ebese kwenzeka indaba bese kwenzeka izinto ezinhle ungabi nabanye othixo ngaphandle konyazi hey uNkulunkulu ukuthi singathi unyazi uthixo hayi uNkulunkulu bangcwele abahle ezulwini ukube lo nkulunkulu wasephakameni wasebuhleni akekho ngabe kade saba mathamba amhlophe akhuluma nobaba uGcwensa naye wayesho njalo ethawo ukube lo nkulunkulu akekho ngabe isifuba sesajatha umhlabathi oh yata awubheka isihlabelelo ncube isihlabelelo samaNazaretha akwaba nginejubane ubaleke isihlabelelo 105 ngoba ikhona lento esephulisa imithetho kaNkulunkulu kholo akwaba nginejubane kufanele uthi angathi ngaba nginejubane ngigijime ngiqinise ngibaleke ngiqinise ngahlukane nazo zonke uze wehlukane nazo zonke izifiso zenhliziyo yami eyami inhliziyo ifisayo eyakho ifisayo sonke sifisa imali angithi hawu sasho kancane ngathi asithaya
Angithi sonke sifisa imali. Le mali size sibone iminikelo kaJehova ukuthi iminikelo kaJehova imali. Soya kanjani ezulwini bancane? Ya baba. Namhla ngijabhile. Yebo. Bengifuna usimakade. Inhliziyo yami yangiphikisa ngaphakathi kwami. Kwaba nginejubane. Deuteronomy 11 verse 18. Ngakho mani wagcine lawa mazwi ezinhlizweni zenu. Njalo ngathi lamazwi akhulunywa njengoba silosangena ngomhla ka1 nje angathi singawagcina enhliziyweni zethu. Nasemphefumulweni yethu lamazwi siwagcine asithi masibuyele emakhaya njengoba de sekuJuly nje sifike emakhaya kubonakala impela ukuthi hayi labade ade bekuJuly. Niwabophe abe isibonakaliso esandleni senu. Niwabophe abe isibonakaliso kubone noma ubani ukuthi hawu lona ke yiNazaretha. Ukuba abe izindlondlo emkhathini yamehlo enu. Amen. Khona incwadi yami. Uyayazi incwadi yami incwadi 5:14. Incwadi yami le. Sefuna indlela ayokuya ekhaya esifuna yokuya ekhaya Jehova
Mateyu 5 verse 14 ufundeka kanje. Nina ni ukukhanya kwezwe. Thina amaNazaretha siukhanya kwezwe. Amen. Umuzi owakhiwe entabeni ungesitheke. Uma uphuma nje la wehla ngomgwaqo uthi uyawabona amathempeli. Nophuza utshwala uthi mina ngelinye ilanga ngiyawukhonza uShembe, ngiyoya kwaShembe abese dedela izingane zakhe. Ukube sisodwa nje ngabe ngithi ake kuphakamise omama abadedelwa abayena abangakhona. Inqwaba ngoba abayeni babo bambonile uShembe ukuthi uNkulunkulu, thina kufuneka siphathe kahle le ndaba. Yabo. Asokhelwa isibani sibekwe phansi kwesitsha. Yebo baba. Siyafakwa othini sibakhanyisele bonke abasendlini. Njalo akukhanye ukukhanya kwenu phambi kwabantu. Ngithi manje ngiyabonga. Ngithi manje ngifunda lencwadi bese ngiba nombuzo. Ngijwayele nje ukubuza lo mbuzo ukuthi uma ngabe usuphuma ezweni lakini ubopha imithwalo uhamba noma uphuma uye ethempelini, bayashona abantu ukuthi wosibeka noma balungisa ngamakhethini bathi hey, bathi mali ikhona izulu lingangenwa yilo, nami ngiyolingena ngemsebenzi ngokuyiphatha kwakho. Siphethe kanjani? Siphethe kanjani? Nabakoti nje bamadodana ethu bayabanakelela umamezala. Akukhanye phela ukukhanya kwethu phambi kwabantu. Bayabawashela omamezala. Bayawawashela. Amen. Yiyo le ndaba ekhulunywa ile ncwadi yami ithi akukhanya ukukhanya kwethu phambi kwabantu, ukuba abantu babone imisebenzi yethu elungileyo phela bese bedumisa unyazi lwezulu. Futhi iNazaretha akufunakali iNazaretha elinamaphosiso, ngiyawahlonipha. Ikhona incwadi eyayijwayele ukufundwa ubaba uthi Amazwi ahlakaniphileyo 6:16. Yayijwayele ukufundwa, bakhumbula babekhona. Yayijwayele ukufundwa ubaba uthi luthi malikhuluma ngayo bese luthi hawu abasawa kwakuthiwa manga akhulunywa amakhosikazi, ithi amadoda awasawakhuluma manga seyawafutha. Khuluma ngco isikhathi akusona sami. Lezi zinto ezisithupha uJehova uyazizonda. Ithi le ncwadi yayifundwa ubaba uthi ithi uJehova lezi zinto ezisithupha uJehova uyazizonda. Ngifuna ke manje sengiyagcina manje ngiyabaleka ubaba unemsebenzi eminingi la kulesikhathi sakhe. Ngifuna ke manje wena uthatha ipeni ucollect ukuthi wena lezi zinto awunazo. Yebo ke esisikhombisa zisinengiso somphefumulo wakhe. 1. Amehlo adlinzayo. Awukho lapho wena. Nolimi lwamanga. Awukho lapho wena. Nezandla. Ake silungise le ndaba yamanga. Bake bangiqambela namama. Ubaba
wayenomhlangano eLinda uthingo lamakhosazana bahamba baya kubaba babecabanga ukuthi baya kumuntu kanti baya kuNkulunkulu bafike bathi baba umfundisi umchulu ushaye umfundisi bakhumbula abafundisi ababekhona abadala Ntombela uyawazi lokho ushaye umfundisi weinkonzo emncwabeni ngangisashayela itekisi ngaleso sikhathi bacabanga ukuthi bakhuluma nomuntu kanti bakhuluma noNkulunkulu athu baba lolu daba alithathwa abafundisi ngikhuluma ngamanga ukuthi amanga siwaqambe kodwa singawaqambi uNkulunkulu bathatha ucingo bangifonele bathi ngiyabizwa mangifika kanti abafundisi bazothi kulaba ade bezothi mina ngishaya umfundisi weinkonzo bathi wanobuya naye-ke umfundisi ngoba nina ngeke nikwazi ukumela udaba ningashaywanga nina bazomthola kuphi ngoba akekho ngikhuluma ngamanga uma abafundisi sebebuyisela inkulumo ezulwini uthi baba hawu amanga angaka hayi asilisokeni ulimi lwethu bangcwele usaqhubeka Nqobo uselahlekile nezandla ephalazane phela singamaNazaretha ukholwa kwethu kulobu Nazaretha akuyidwala elibuhlezi aliyehlula abaningi nezandla eziphalaza igazi elingenacala nezandla eziphalaza igazi elingenacala inhliziyo eqamba amacebo amabi nenhliziyo eqamba amacebo amabi iyane yakhe inhliziyo ngeke ngezwa kukhulunywa la ngazi bani wathi khuluma laba kobaba ethi umfundisi noma othile angisho ukuthi umfundisi yathi noma othile wathi akathathe yakhe inhliziyo kwatholakala ukuthi uyamdukela akabe sayazi injani yakho izinyawo ezigijimele bubini inyawo esigijimele ebini nofutha amanga engufakazi oqambayo nofutha amanga ongubufakazi oqambayo le ncwadi yayifundwa inkosi uthingo lamakhosazana Nkosi yezulu nomhlaba isikhathi sakho Jehova oyingcwele umsebenzi wakho mningi ngiyabonga goqabadela wakithi ebuhleni bamaNazaretha Nkosi busene kusini Siyabonga amazwi amnandi siwaphiwe umfundisi wenkosi inkosi zimbusise Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo sekhulu ama-51 151 sicela umshumayeli Maphumulo wasezivela sola isihlabelelo inkosi imbusise inkosi busipha amabangcwele